Mabhungu namatshitshi sanibonani. NguSpooky N isiZulu lona, ozochaza acubungule ahlaziye umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Bahlukumezekile Behlakaniphelana nje obhalwe ngu-L Molefe. Ngesihloko sethu nje kuphela kuyacaca ukuthi la zishiyana ngomtshefezo. Igama elithi bahlukumezekile liqalisa ngelunga noma unhlamvu olunguba olugqamisa iningi labantu. Ukwenzenjani ukuhlukumeza omunye umuntu? Ukumphatha ngonya, ukumphatha ngesihluku, umenzela umona ngenxa yokuba nenhliziyo embi, ukungabi naluzwelo. Ukwenzenjani ukuhlakaniphelana? Lokhu uqinela omunye umuntu, kodwa-ke ngokwesihloko lapha ziqinelana zodwa. Kungani sisho kanjalo? Ingenxa yokusetshenziswa kwesijobelelo esigqamisa ukusetshenziswa kwempambuzi yokwenzana. Lichaza ukuthini igama elithi nje? Lichaza ukuthi njengoba kunjalo. Lichaza ukuthi kufana nalokhu masentshontsha kancane olimini lwasemgwaqweni singathi nje kuchaza ukuthi like this or as it is. Ake sibone-ke uma sivula ekhasini elingu-Roman figure 7 sithola abadlali. Inani labadlali balo mdlalo liyisishiyagalombili, ukugqamisa ukuthi le ndaba uma ingadlalelwa enkundleni yokudlalela, umqondisi wayo angakwazi ukuthi asheshe ayigoqe nje ngoba inabo abadlali abaningi kakhulu. Oh, lokhu kuchaza ukuthi ingasheshe iphele. Sikubiza ngokuthini lokho? Siye sithi kuyisivinini. Uma ngabe-ke umdlalo ushesha ukuphela, siye sithi isivinini salowo mdlalo sinjani? Siye sithi isivinini salo mdlalo siyashesha. Sinomdlali onguvelevele okuyinsizwa ebisejele. Igama elithi velevele lisuselwa esibabazweni esinguvele esiveza umqondo wokuthi okwenzekayo akumangalisi, okwenzekayo kufanele nangempela kuzokwenzeka. Emakhosini yinsizwa ekade iboshwe novelevele. Yinsizwa ecabanga ukuthi emhlabeni yindawo lapho yona ekufanele ibuse khona. Embusweni wayo kufanele nje icanase yenze nanoma yini eyithandayo. Sithola u-Ezile oyintombi kavelevele. Igama elithi Ezile lisuselwa esenzweni esithi za. Ukwenzenjani ukuza? Ukunyakaza usondele. Le ntokazi iyanyakaza isondele eBloemfontein eMangaung. Isukaphi? Isuka eMgungundlovu. UDesmond ngusozimali wendawo. Asizukulichaza leli gama, libhalwe ngolimi lwasemzini. uMyeza indodana kaDesmond. Leli gama lizwakala sasibonga masithatha ukubheka uDesmond owakwaGaza. Masibheka izithakazelo zakwaGaza sithola oMsomi, oSingela, oMeyiwa, oVezi nawoNyawoza. Akubonakali kahle ukuthi bahlobene yini abantu bakwaGaza nabakwaMyeza. Ngakho-ke soyishiya ilenga. UQeda usebenza engadini kwaDesmond. Igama elithi qeda liyisifinyezo, lona uqeda ukoma. Siyazi sonke ibizongxube elithi qeda ukoma
lakhiwe igama elithi qeda ukuchaza ukuminya, kungasali lutho, kanye negama elithi koma elichaza ukulangazelela ukuphuza amanzi. Ngokwalo mdlalo, uqeda ukoma ubelangazelela ukuthandwa. UNingi yintombi esebenza noZodwa. Igama layo eliphelele lithi Ningisile. Nhlanhla enkulu umbhali ulichazile leli gama emanothini akhe. Salibona ukuthi okwangempela lichaza uquqaba ngoba uNingi uthengisa umzimba kwabesilisa abaningi futhi uqashelwa ukulanda imali eningi kuDesmond Gasa. UZodwa yintombi esebenza noNingi. Egameni elithi Zodwa sithola amagama angudwa agqamisa ukusetshenziswa kwesabizwana sokubala. Lingani bami nani bafundi, ngivumeleni ngisebenzise ulimi lwasemzini. Amagama angudwa achaza ukuthi all by yourself, single, alone, only. UZodwa yedwa owayekwazi ukusebenzisa ikhompyutha. Balingani bami nani bafundi, niyathandwa, sizoqhubeka ngokuzayo.